Sanibonani. Sibuyile futhi kwi-igedla.co.za. Siyatholakala ku-TikTok, siyatholakala ku-Facebook, siyatholakala naku-YouTube. Inamba esitholakala kuzo yizo lezi zila 0749175387 noma ungasi-emaila ku-info@igedla.co.za. Sidayisa imithi, sidayisa iwasho, sidayisa ilwane, sidayisa amafutha elwane, sidayisa okuningi nje kwesintu, siyasiza nangamaphupho, siyalapha, senza konke nje okwaziyo kwenziwa ngesintu. Okay, namuhla akoke futhi sibuyele again kwiphupho lemoto. Manje sikhulume ngumuntu ophupha, othi yena uphupha imoto, othi yena uphupha imoto yakhe uyibona ihlele phezu kweyitina, noma uphupha imoto yakhe ubona i-engine ikhishiwe, ubona imoto, noma umuntu othi uphupha imoto uthi uyayistarta ayifuni ukuduma. Lelo ke nakhona iphupho elibi elikhombisa ubuthakathi obubi abakwenzile phezu kwesimo sempilo yakho noma phezu kwesidalwa sakho lesi esixaphile. Lapho isidalwa sakho basuke basiqedile amandla, basuke basihlulile. Wena lapho okumele ukwenze, kumele usukume iphupho elinjalo, usukumele masisha nje. Either uye emntwini ohlolayo akusize, kumele akunikeze imithi noma akunikeze iwasho ukuthi isidalwa sakho sizoba resurrected. Uzobona uzothi uma uqeda kugeza noma uqeda kufutha ngaloko azoba kunikeze kona, ya, uzophupha imoto yakho isiduma futhi, uzophupha imoto yakho futhi usuyidrive again ingasekho edinini, amasondo uzophupha sabuyelile, i-engine sekhona, ya, seyiduma nje, seyiduma kahle futhi again. Kusuke kungubuthakathi lokho obubi, kodwa lokho kusuke kukhombisa kakhulukazi ukuthi wena usubulewe ngokomoya. So lapho kumele ke na, ya, usukume, kumele lapho uthole umuntu okwaziyo ukuhlanganisa imithi. Engakululeka nje, umuthi okumele ube khona lapho uma isidalwa sakho noma uma usubuyiswa back to life, nangabe uphuphe iphupho elikanjalo, umuthi okuthiwa uvuka emalibeni. Uvuka emalibeni lona kakhulukazi okuvuswa ngawo abantu abashonile bese batetiswe ebantwini noma bese bayoganga ngabo nje, yabona. Kodwa ke wena uzobe ungawusebenziseli ukuganga uvuka loyo, kodwa uzobe uvusa isidalwa sakho lesi sekwembethe emalibeni. Uvuka kukhona nawo, siyawudayisa nawo, kodwa ke akusuvuka kuphela oba khona lapho, imithi nje kumele uyithole ibe u3 4, bese ke khona isiwasho isisodwa nje ozosifaka, kuba i-juice fluid, ihlahla ezi3 noma ihlahla ezo4 ne-juice fluid nayo iba khona. Uzophupha uvuka lapho, uzophupha uphaphama, uzophupha uqala phansi, uzophupha nangabe maybe uzoyiphupha uyibona imoto ihamba lapho usuku ulinyaziwe. Kodwa ke nangabe udinga usizo ngento enjalo nje, sikhona, siyatholakala 24/7 kule number 074 917 5384, noma ungasi-emaila ku-info@igedla.co.za. Le number futhi iyatholakala ku-WhatsApp nangabe ubona ukuthi sithatha isikhathi siphendule kuma-emails. Ya, isikhathi nginosithatha la kunakuma-emails uphendula, kodwa ke nangabe uphupha iphupho elinjalo, yebo, usuku linyaziwe, kumele usukumele impilo yakho ngokushesha. Siyabonga.